ibhayiki ngani. Kodwa wonke amasosha aze empini uzolima. Uma ngabe kukhona isosha lambayimbayi elidubulekile, azi ukuthi impi le edinga umbayimbayi ngeke ikwazi ukulima. Ngoba lo okuyena udubula ngombayimbayi engekho, leyo mpi izoliwa impi ezikhale encane. Iliwe impi yamabhobo kodwa khona le lambayimbayi engeke iliwe. Ngoba isosha lakhona lidubulekile. So kubalekile bazalwane ukuthi every Sunday sizokhonza. Makhonzwa sizohlangana. Ngoba sonke sisempini sizolwa. Sonke sinengxenye esidlalayo Sunday. Hallelujah. Hallelujah. So bazalwane ngesambulo sokuba senkonzweni. Hallelujah. So ngiyaxolisa kakhulu leadership yonke ebandla. Ezinye izinto zibe ngaphezulu kwamandla. Hallelujah. Kodwa bengithanda ukukhonza izolo nasekuseni. Hallelujah. Ngiyabona ngithi ngiyazama ukuxhuma. Yasho ukuthi inqola ngifike yosithela. Akusaxhumeki. Hallelujah. Yasho ukuthi ube yangami ngabe khona ngihlebelayo ngithi awusabe usushumayela. Manje kwavale kwathiwa-ke obasikhonzanga last week kade kuzoba nomshado. Akusale sekuqhubeka lelo hlelo. Kwasho ukuthi wathi ukhonjwe mina ukuthi-ke angikhonzise last week. Hallelujah. Ngabuka futhi ukuthi mhlambe umfundisi labambalwa ongathi mangahle uthi awushumayele manje avuka bashumayele. Kodwa kusithina sonke bazalwane bambalwa kakhulu mhlawumbe bafikile ngisho ku9 la endlini. Ongathi mawuthi nje awushumayele manje. Hallelujah. Ingakho inzima kakhulu lenkonzo yokuhlela ngoba ungakuhlela umuntu avela angafiki bese kubiza ukuthi kube wena ofana isikhala. Hallelujah. So siyabonga bazalwane, nami ngiyethemba inkosi egameni likaJesu ngoba khona usenhlizweni yami Nkosi ebhekile. Hallelujah. Esenhlizweni yami ongaphanjwa. Hallelujah. Okusenhlizweni yami ngenxa ukuthi ngiyakholwa. Hallelujah. Incwadi kwabaseFesu chapter 4. Tubamfishane nje kakhulu bazalwane. Verse 13. Kunamagama nje amabili kuleli verse. Inkosi size ngayo bese siyaphuma. Hallelujah. KwabaseFesu chapter 4 verse 13. Ngicela ukufunda bazalwane bangiphethe lesizulu. Size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni obupheleleyo, esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu. Liphilile uNkulunkulu ikhuluma ngalo thambame egameni likaJesu. Lona lodwa uthembile, lona lodwa uNkulunkulu enesiqiniseko sokuthi abuyele emuva lingawenza umsebenzi. Mase liphumile Nkosi njengemvula, yona Nkosi engabuyele ngokubandisa umhlabathi. Size ngalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Abavesi leli vesi nje kodwa kunamagama awu2 asenhlizweni yami. Mhlambe le line lo sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa. Hallelujah. Ebudodeni obupheleleyo. Hallelujah. Lawo magama nje asenhlizweni yami. Now mangabe ebala Paul esifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa. Hallelujah. Uma ngabe umzalwane kodwa ungenakho ukukholwa. Hallelujah. Mangabe uyikholwa kodwa ungenakho ukukholwa, shutha ukhe emkholweni. Ngoba ukukholwa
ukumukela uJesu uhambisana nokukholwa okwenza. Hallelujah. Amen. When there is no faith in God, ukukholwa does not exist. Yeah. Mangabe uyikholwa kodwa engamkholwa uNkulunkulu, ukukholwa akukho. Yeah. Hallelujah. Amen. Uma ngabe uyikholwa elikhona elisingisiwe kodwa engamkholwa uNkulunkulu, leyo nto ayikho, because i-foundation yethu isisekelo sisekholweni. Ukukholwa kwethu isisekelo sakho ukukholwa. Mangabe uNkulunkulu edala izulu nomhlaba wakudala ngokukholwa. Mangabe lethi indodana wayiletha ngokukholwa. So uma ngabe uyikholwa engenakho ukukholwa, ukukholwa okukholwayo akukho. Hallelujah. Amen. Uma ngabe uyikholwa elingenakho ukukholwa kulona, ikholwa elize esontweni kodwa ukukholwa akukho. Wakha ngaphandle kwesisekelo, ngoba isisekelo sethu singuJesu, singukholwa. Hallelujah. Uma ngabe uyikholwa kufunakala ube nokukholwa. Uma ngabe uyikholwa engenakho ukukholwa, ufana nomuntu osenkonzweni kodwa ongabaliwe enkonzweni. Ukukholwa bazalwane akudingi ukuthi u-understande ngengqondo. Ukukholwa kwangempela uphambana nengqondo. Mangabe ukholwa bese uyitshela ukuthi ukholwa uzoku-understanda, awakafinyelele ekholweni. Ngoba ukukholwa understand. Uma ngabe ukukholwa usakwazi ukubamba ngengqondo akakabi kona ukukholwa. Owesifazane wayenesifo somopho wathi uma ngahle athinte umphetho wengubo kaJesu angakholwa, angasinda esifeni sakhe somopho akadenaso. Kodwa uma ngabe leyo nto uzoyibeka engqondweni, uzoyikala uyibeka esikaleni sengqondo, leyo nto ayenzi sense, akusikho ukukholwa lokho. Kodwa ukukholwa bazalwane ilokho ukuthi ingqondo ingasebenzi then ukukholwa bese kuya-apply. Ukukholwa kusebenza uma nengqondo nayo isasebenza. Uthi lo wesifazane uma ngahle ngithinta umphetho wengubo kaJesu ngiyazi ukuthi ngingasinda. Mangabe usengqondweni uzoyibona ukuthi ayikho leyo nto. And lithi iBhayibheli lo wesifazane ubesechithe yonke imali yakhe kukho konke, esezame konke engasizakala. Kodwa mangathi kuthiwa umbuyisele ekukholweni esengqondweni, uzokutshela ukuthi imali iphelile ngangasizakala. Kodwa ukukholwa kufuna ukuthi usuke engqondweni bese u-apply ukukholwa esimeni sakho. Uma ngabe ukukholwa usaqala ngengqondo ngeke ukusize. Kufunakala ukuthi udlule engqondweni wenze into ezothi abantu babeyibuka eceleni kuthi usangene lo. Ngoba wathi mefika lo wesifazane wathinta umphetho wengubo kaJesu wasinda. Akasindiswanga umphetho wengubo kaJesu, wasindiswa ukuthi wakhipha ingqondo afaka ukukholwa. Ngoba wathi uma ngahle kuthiwa ngithinta umphetho wengubo kaJesu ngingasinda. Abafundi bakhe izwakala usethi uJesu ubani ongithintile? Bathi abafundi ngoba sibaningi sithinte sonke. Kwasho ukuthi ongithintile umthinte ngokukholwa. Wathi uJesu no, khona ongithintile ngoba ngizwe namandla esuka kimi. Uma ngabe ukukholwa kusasengqondweni ngeke usize ngalutho. Kufunakala ukuthi ukholwe abantu babe ngisho beyidawutha lento oyikholwayo, uqhubeke ukholwe ngoba uthembisile okholekayo. Now sifinyelele sonke ekukholweni, okusho ukuthi ukukholwa akusikho kamfundisi kuphela, okusho ukuthi ukukholwa kweba
uma ngabe saphakamisa izandla bazalwane sisempini manje siphakamisa izandla ngokukholwa ngoba sisempini sonke. Ukukholwa akusiko kwabantu abathile kodwa ukukholwa kwethu sonke. Bese sifinyelele ebudodeni obupheleleyo. Na ubudoda obupheleleyo bazalwane, ukufinyelela ebudodeni obupheleleyo kusho ukuthi ufinyelele kuJesu, ekwazini uJesu nasemandleni akho okuvuka. Ukufinyelela ebudodeni bazalwane, uma ngabe sisathi ukukholwa ukuthi asijoli nabahamba umhlanga abajoli, mangahle sithi ukukholwa ukuthi asilali khona neentombi into emhlangeni nasa ijola ilala, kodwa kusikho ukukholwa lokho. Ukufinyelela ebudodeni obupheleleyo kusho ukuthi you partake emsebenzini kaKristu, uhlanganyela noKristu ezintweni zonke. Ukufinyelela ebudodeni obupheleleyo kusho ukuthi you understand ukuthi into nayo akusiye yakhe kaKristu. Mama uKristu ekubusise ngomuzi, you open doors for abazalwane ngoba kusiya umuzi wakho, umuzi kaKristu. Mama uNkulunkulu ekubusise nemoto, you understand ukuthi akusiye yakho kodwa kaNkulunkulu. Usufika ebudodeni obupheleleyo. Uma ngabe ufika ebudodeni obupheleleyo bazalwane, mangabe unyatheliwe umzalwane uphume enkonzweni. Masufinyelela ebudodeni obupheleleyo. Ngikhuluma mina ngomuntu osefinyelela ebudodeni obupheleleyo. Lento yethu bazalwane yakhiwa ngoKristu owavuka ethuneni, wavuka ngosuku lwesithathu. Ukufinyelela ebudodeni obupheleleyo leyo bazalwane, into oyibona kahle ukuthi it is impossible kodwa yenzeka. Ukufinyelela ebudodeni obupheleleyo kusho ukuthi uyinhlanganyelo kanye noKristu. Finyelela ebudodeni obupheleleyo. Ukufinyelela ebudodeni obupheleleyo bazalwane kusho ukuthi ngesikhathi uphuma iposition emsebenzini, uhlanganiswa ama-CV wonke umuntu uya-applya, wena uma ngabe ufinyelela ebudodeni obupheleleyo uthi wena usuqashiwe. Mangabe usufinyelela ebudodeni obupheleleyo, ngesikhathi abantu bebona iplan wena ubona umuzi uphelele. Masufinyelela ebudodeni obupheleleyo, lapho usufinyelele uKristu ekuvukeni kwakhe nasemandleni akhe amakhulu. Ufinyelele ebudodeni obupheleleyo. Masufinyelela ebudodeni obupheleleyo bazalwane, into okade uthi waqala wakhona into othe yami, awungakafinyelele ebudodeni obupheleleyo. Mawusathi uholile uthi imali yami, ukuba uKristu akakunikezanga umsebenzi leyo mali uzoyithatha. Mawusathi uholile uthi yami imali ungakhiphi lutho unganikeli, ukuba uKristu akakunikezanga leyo mali uzoyithatha. Uma ngabe usesikoleni ungenile usekufunde esikoleni, usathi ungene ngamandlami ngamandla oku-applya kwami, bangaka abade be-applya bangawutholanga umsebenzi, bangasitholanga leso sikhala sesikole. Mawuthi kube ngenxa yokuthi wasingisi kakhulu emsebenzini oqashiwe, bangaka abasazisi ngisokudlula wena abahlele emakhaya. Kodwa ufinyelele ebudodeni obupheleleyo
ukwazi ukuthi ingqondo yazi ukuthi le nto ayenziwanga yimi le. Understand ukuthi lento le ngawama amandla bengengiyenze. Ngawama amandla bingeke iphumelele. Bazalwane mangakho sifinyelele edodeni lokupheleleyo. Singahamba endaweni la kuthiwa khanjwa khona. Sihambe thina. Siphume la kuthiwa kuphunywa khona. Singene la kuthiwa ngenwa khona. Amen. Izolo I was driving lapha phezulu. Le ndawo yaseMaritzburg ekuthiwa isiqeda abantu. Khezi kunengozi zamatraki. Wakhona ukusaba ukuthi nama ngingahambi khona ngihambe eceleni. Ngihambe ngenye indlela ngoba ikhona uhamba ngaselithini but ungahambi la uPeter Brown lohlezi uqeda abantu. But wakhona into ethi uma ngabe ungahambi la bobona kanjani abangakholwa ukuthi lento yakhe iyaphila. Avele ngadlula khona. Badrive khona kusuke khona amatraki. Ngehla khona. Bathi ukufinyelele edodeni lokupheleleyo. Ngoba ukukholwa akufanele kuthiwa ungajoli. Because khona abangakholwa abangajoli. Khona bangeba ezulwini. Ukholwa ukufinyelele edodeni lokupheleleyo ukwenza izinto abantu esibahlulayo. Bese abantu bebona uKristu babona ukuthi akusiwa amandla abo. Babona ukuthi nawo ube nabo bakwenza ngamandla abo bengekwenzeka. Babona amandla abo ukuthi bengeke asebenza amandla abo kulesimo. Babone nawakho ukuthi abasebenzanga. Kodwa bese babona ukuthi uhlukile ngenxa ukuthi kunamandla kaKristu asebenzile. Ukufinyelela kwi-maturity kaKristu le. Hallelujah. Amen. Ukufinyelela edodeni lokupheleleyo. Ilokho okwenziwa uPeter ngesikhathi uJesu eqhamuka ehamba phezu kwamanzi. Wathi uPeter uma kuwe Nkosi thana ngise. Ukufinyelela bazalwane okudodeni lokupheleleyo. Uapply ukholwa. Bekhona abantu. Bavele wathi uJesu woza. Uhamba phezu kwamanzi. Ukufinyelela kwi-maturity kaKristu leyo. Ukufinyelela edodeni lokupheleleyo. Lokho besenhlizweni yami. Ubusuku bazalwane ngicela siphakame. Size sifinyelele sonke. Ebunyeni bokukholwa. Okusho ukuthi ukukholwa kune-unity phakathi. Uma ngabe uthi uyakholwa kodwa une-division akakafinyeleli. Ekukholweni kune-unity. Nasekwazini nodana kaNkulunkulu ebudodeni obupheleleyo. Must reach a level bazalwane la sizokwazi uKristu khona evukile. Kumele sifinyelele kwi-level la somazi khona uKristu evukile namandla. Singahlulwa izinto uKristu ekhona. Uma ngabe usahlela esonweni, it means ukuthi uKristu akafinyeleli kuyena. Ngoba uKristu wanqoba ithuna, wanqoba isono. Kodwa kufuna sifinyelele ebudodeni opheleleyo kaKristu. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus.
uhamba ne-revelation kaNkulunkulu. Uma ngabe ukholwa kodwa ungambulelele uJesu usenkingeni. Udinga uKristu azabunjwe phakathi kwakho. Udinga uKristu ambulwe. Ambule uKristu phakathi kwakho. Finyelele ebudodeni obupheleleyo bokumazi uKristu. Amandla kaNkulunkulu akhona bazalwane even in this time. Ukuthi thina singawa-apply. Ngenxa yokuthi asifuni uku-activate i-faith ekuthina. Asifuni futhi ukufinyelela ekukholweni. Sifuna ukufika sizokhonza every Sunday siphume. Kodwa singafinyeleli kuKristu. uNkulunkulu ufuna simazi bazalwane. Sidlule entweni esazi ukuthi uNkulunkulu kuzona. Ngoba uNkulunkulu akekho kuzona, kodwa ufuna sazi yena namandla akhe okuvuka. Sebusuku bazalwane sizothandaza. Sebusuku sizothandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kristu uyambulwa. Kristu uyambulwa. Ufinyelele ebudodeni obupheleleyo. Ezinye zezinto ezihlulayo endleleni ukuthi uKristu akambuliwe. Sambulo sikaNkulunkulu awunaso ukuthi uNkulunkulu ngubani. Whenever qhamuka ama-situations ziyakushaya izimo ngenxa yokuthi uKristu akambuliwe. If uyizwele isidingo ebusuku sivalamehlo sonke engizothandaza nawe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ebusuku if uyizwele isidingo sokwazi uKristu, sokuba nesambulo noNkulunkulu engizothandaza nawe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mangabe usumbulele uKristu ezinye zezinto uyazi ukuthi uyabaleka. Resist the devil, he will flee. Uba naleyo understanding lokuthi you resist the devil. Meqale faka imicabango you resist the devil. Hallelujah. Uma ngabambulele koKristu lithi iBhayibheli lingayihlanganisi nababi ngoba banakala ukusiphatha okuhle. Uba naleso sambulo. Thank you, Jesus. Mekhona umunye sothandaza naye ntambama egameni likaJesu. Udinga isambulo sikaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nangekho umuntu sithandaza egameni likaJesu. Kwenzeni ukuthokozisa ngaphandle kokholwa Ntshongweni egameni likaJesu. Ngoba wena Nkosi usebenzisa izinto ezilula uma sibuka ngamehlo enyama. uNkulunkulu wethu egcwele impela Nkosi, uNkulunkulu osebenza ngezinto ezingabonwa abawethu namandla egameni likaJesu Kristu. Sikhulekela moya ngcwele ukufika kuleyo level
yokukholwa singaboni lutho, yokukhuluma ukuphila la kungabonakali ukuphila egameni likaJesu Kristu. Moyigcwele siyakhulekela lesambulo sokukhuluma ukuqoba la impi ibonakala engathi inkulu, kodwa ngokukholwa nguwe Nkosi, ngoba uJehova indoda yempi. Babona amandla, siyabonga. Ukhulume kahle uNkulunkulu wethu ngigcwele. Usisa kusukela wakho nezwi lakho lihlale kithi. Liphile kithi Moyigcwele silenze. Baba wethu namandla njengoba ukhulumile. Thatha ithuba lonke lwakho. In Jesus' name.